igama lami kuSanele Sibongo kwaSikakhane empolweni. Baba izolo ebusuku ngihambile ngoba wayethe nalo mshito lo yena embali izinto bazenzile baningi wathatha insimbi kubo wathi asambeni senipeni zikhona izinto engaphuma edayisela. Wathatha insimbi enjani? Bephethe insimbi engazi ukuthi yini lento leyo xhala phansi kodwa ezacile hayi sami sifika asibuze nayo futhi uthi tshela umkhize ebeke e-charge office lesentsini. Sibuze ukuthi nginaphi la mesibuza kodwa ishutheke insimbi ngoba utheni ayazi ishutheke insimbi angikuzulu mina ungayikhomba leyo nsimbi masingakhombisa yona. Ya nginganikhombisa leyo nsimbi. Qhubeka. Utheme kusuka lapha emvalo angikuzulu mengikuzula bejaha ungena ngoba befubethe mhlawumbe uzothola izinto nje mhlawumbe imali yabo leyo nto kanjalo. Hayi angikuzulu ingene be ghost abanye ghost theme kusuka lapho waya nangase office futhi yena ufika washutheka yona le nsimbi futhi phinde wayiketula aqhume ngithi semvalo kwangena e-office lona adethini hayi ngeke. Ubani lona? Umayo igama lakhe Umayo mase wathi naye ngekitchen angangena ngoba vele yabo ukudla sikisidinga sakho hayi sivume imvalo lo aconsa isipayi ukwanela aconsa isipayipi sesamba consa isipayipi consa isipayipi kanjani lelibovu lamanje eliconcisa lenjani ipayipi elishisa ngumentshisi livutha livutha nashisa isikole. Yini igama lesikole nishisile? Bathi leyo secondary school. Igama laso yini? Khona eKhanyisani nebathengi siyi David Mkhize khona impolweni secondary school. Empolweni secondary school. Enishisile? Baba ishisile abafowethu. Kade noqeza uhamba nabo. Musuthi abayishisile lapha othi sishisile nabafowethu. Musuthi bisho lento esho iphoyisa wena nje. Besishisile abafowethu. Abafowenu abawoba. Cha mina baba nishise nabafowenu abawobani? Umfowethu oyishisa. Igama lakho ba? Okwane. Oyishisile. Benihamba noba? Esamba njengoba esamba kanje. Okay. Ngizofuna umuntu azisho igama lakhe nesibongo uthi uba. uSanele waSikakhane. Kulusanda kwaphakathi. Asandi kwaMkhize. Usikhanda. Igama nesibongo. Kukwanele rapport. Musenzanze ekhaya.